Ukuthanda kuvulela umsakazo angikubingelele ngikwamukele ohlelweni lakho olithanda kakhulu Monday to Friday so sikhona sihlele kamnandi sithi ke senza kwenzeke kusekumnandi ngohlobo olumangalisayo so namhlanje ke njengoba ku lesibili namhlanje sizokhuluma la no Dr Esindlovu sixoxe naye sizwe ukuthi ngabe ngempela phatheleni ke osule namhlanje uma ezosichazisela kabanzi nge-fetal alcohol syndrome okuyona ke sikhuluma ngayo namhlanje sixoxa ngayo ke namhlanje sithatha ke sibeke sichazela nangokuthi iyini ngempela sifo sinsona lesi esihlasela abantu alright dokotela sithatha ithuba sikubingele sikwamukele emsakazweni izilomzansi sibonge sesindi sibonge nakubalaleli bomsakazo omhle kakhulu izilomzansi siyabonga kakhulu ukuthi usinikezele lithuba futhi namhlanje dokotela okuba uzosichushisa usifundise kulesibili nje ekseni namhlanje sibukisana indaba yalesi sifo i-fetal alcohol syndrome ngiyafisa ukuthi mhlambe ukuthi usichazela nje ngokucacile noma ngokusobala nomlalelo ukuthi sifo sini lesi futhi ke sihlasela abantu ngiyabonga kakhulu ngaleli thuba i-fetal alcohol syndrome ngikuchaza ngalinye mhlawumbe fetus masikhuluma ngofetus fetal kusukela fetus ingane lapho isasesiswini kumawayo isakhula ngokuhlukahlukana kwezigaba zokukhula kwayo kodwa isasesiswini ingakazalwa so masikhuluma ngefetus sikhuluma ngengane esesiswini samawayo alcohol siyazi utshwala lobo masikhuluma ngegama elithi syndrome inhlanganisela noma iqoqo lezifo ezahlukene abantu abaningi abazi ukuthi flu ayisona isifo kodwa i-flu i-syndrome iqoqo noma inhlanganisela ezifo ezihlukene so nalana ke masikhuluma nge-fetal alcohol syndrome khuluma ngesimo umntwana azithola esekusona esivela silimala noma siaffecteka kwengxenye ezihlukahlukene emzimbeni wakhe developa noma ekhula esasesiswini sikamama ebese mayise yazalwa avela abonakale ezela ukuthi emva kwamasonto ambala noma khona ezela ukuthi sekuhambe kanjena unayo lento fetal alcohol syndrome ibangwa yini mhlawumbe yoqala ngimbuzo omkhulu yes ngoba siqala ibangwa yini kuzoba lula mhlawumbe ukuthi bese siqhubeke sileso sifo ngathi ngaqala ngasembangeni yakhe kusikhathi sidalwa uphuzo oludakayo utshwala uphuzwa umama ngalesikhathi esakhuleka bangabe uzophuza utshwala ingakho siqaphele sithi abantu abangahlanganisi nophuzo oludakayo kakhulukazi mangabe bekhuleke ngizwe kabanye bezithethelela bethi hayi kwathi angithi nathi nje iglasi eyodwa ngosuku iright esho umuntu singakazi sisho sithi iglasi eyodwa ngosuku yewine iright nakumuntu okhuleke kahle into ephokayo ukuthi uphuzo utshwala manje siqale lapho nje umuntu angaphila nje kahle ngaphandle kotshwala angingabisengazi utshwala buyingxenye ebalulekile empilo yomuntu mase buyingxenye ebalulekile futhi uqala nokuba nenkinga futhi lapho enye nje izinto efathi sikhulumele South Africa is a country has got a problem alcoholism manje ngilinganisele nje between umhla ka-25 uKhisimusi mhla 15 sorry la abantu abaningi bebevala khona last year yes nomhla ka-31 December last year eSouth Africa abantu basipende 7 billion rand kuthwaleni kuleso sikhathi esincane nje sa 2 weeks nje kuphela 7 billion rand ngendlela esikubeke njengento ebaluleke ngakhona utshwala sama South African sinenkinga asikubeke lokho iSouth Africa inenkinga yotshwala so ezinye ke zalezi inkinga ke lokho engikhuluma ngakho ngasikhathi ukuteketisa ngasikhathi ukubiza ngayo yonke into ngasikhathi nihlohlana nabangana ngasikhathi niphakamise ne-glorifier kodwa ukwenze kanti vele futhi ukhulele futhi okanye bakwenza bezazi bethi hayi suka into engatheni le yamlimaza umntwana esiswini bese zalwe nalento fetal alcohol syndrome
so uzuphephe muzuzithethele ukuthi hayi ngishanga lesihlanu kuphela noma hayi glass yodwa nekuphela ewayini ayisiwa kunalutho mawukhulelwe nje elami lithi siqhelanise notshwala ngoba akathi ukuphuza wena ngeke uzubone noma usuyeqisa kanti umntwana uyamlimaza ngaphakathi akukho la ngizothi usafe mawuthanda enganga ngikuphendule lo mbuzo ukuthi kanti kuphephe kungakanani ukuthi mawuphuze ukhulela akuphephile nje uphuze ukhulela aseyibambe lapho ingakho la ngaphambi khona ukuthi mawuphuza ke uzothola uzaba umntwana one-fetal alcohol syndrome ngibona ngani noma iwulo kunjani lapho umntwana mayezalwa into yokuqala ngizokwenzeka asathi uphuze alcohol izinga lokukhula nje emzimbeni wakhe uzalwa emncane nesindo sanabisona ngoba kakhulu kahle yamlimaza okwesibili usayizwe ekhanda ngokwemvelo ingane efanele zibe namakhanda amakhulu ngokwemvelo ikhanda lomuntu likhula ngezivinini sokuthi likhula umzimba uza ngamuntu umzimba womuntu ukhetshapha kahle bayisephumile esini samawakhe mawungenzeka njengane ezele zonke nje ngathi namakhanda amakhulu vele kufanele kube kanjalo ngoba into ebalulekile ekhanda phela ukuchopha ndibona obulawula yonke into enzeke emzimbeni kufanele ukuthi develophe kahle akusile iphuthu ukuthi ingane boqhathanisa ikhanda lomzimba uba sengathi ikhanda likhulu ngomzimba kufanele kube kanjalo we-fetal alcohol syndrome nje mayezala umntwana wakhona uzala ikhanda lakhe lincane boqhathanisa nomzimba nawo futhi umzimba wakhona mncane noma lincane nomzimba umncane ayizuba naleli khanda esijwayele ukuthi ikhanda elikhulu lekhenga azoba nekhanda nje elincanyanyana inkinga-ke leyo ngoba ufike iqobaka budevelopaka mawubheka amehlo akhe futhi ayabonakalisa ukuthi awadevelophi ngendlela efanele abukeke emancane ngathi asilantile khona le migqa emibili le ebala odebeni langenhla lengathi iqhuma udebe nekhala lemiso kwa-11 ibiza nge-fulcrum le umntwana ne-fetal alcohol syndrome ayibi khona leyo nto yebo so sisikhulume ngamehlo sakhuluma ngekhanda lolimi olungasenhle udebe lona olungasenhle umntwana wakhona-ke uzothola ukuthi bangabe esekhula-ke noma sengaphandle esephumile engasaphuzi ukuthola ukuthi umphuzi sabona ngenkani kodwa i-rate yokukhula kwakhe ngoba izinto ebezizomsiza umuntu ukuze akhule khona ama-chemicals noma ama-hormones njengo-growth hormone abakhiqizwa ingxenye ethize kuthiwa i-pituitary gland yasesichosheni wayona leyo ngxenye leyo ngasikhathi uphuza utshwala uyayilimaza so ayikhiqizi ayidevelopha yona ngokwanele so ayizukhiqiza ihormone yanele noma sephumile kona esini sengaphandle ngasaphuza utshwala kusho ukuthi silimele uzobe khula kancane ngomkhathi sinezinye ingane kuzoba nekhanda elincane badeshile namehla amancane umlomo udevelopha ngendlela lemigqemiso ka-11 ayikho bese futhi unothise ukuthi vinini sokukhula kwakhe asigculisi bese kuzoba lento ebuhlungu-ke ezokwenzeka-ke ukuthi amehlo akhe ngoba yonke ingane zomzimba wakhe azisebenzi kahle amehlo akhe azoba nenkinga yokubona kahle le phathi engasemuva kuthiwa iretina nayo futhi linyazotshwala bese kuba ukuthi umntwana khona esikoleni-ke kuzoba nenkinga ukhuluma naye uyaphuza ukubamba uku-understand ukuthi uthini isipidi sokucabanga kwakhe seslow sithi esikoleni nje ukuthi afunde esikoleni esijwayelekile amathuba ukuthi angasurvive lapho uzoba ne-stress esisman because yonke into eyaziwayo ukuthi yenziwa njengontanga yakhe kuyena elikhulu uzosole attenda kuma-special schools yekuzwa kahle kakhulu futhi yes dokotela qhubeka kuba nenkinga nokuzwa endlebeni indlebe zakhe azidevelophi kahle inhliziyo yakhe izoba weak izona zonke izimpawu lezi umzala angakwazi ukuthi abone ngazo ukuthi khona inkinga mhlawumbe ke dokotela nikuhlonza kanjani nihlonza kanjani iFASD bangabe sesilokuyana sesibonile ukuthi ngathi khona inkinga ekhona obviously sizama ukuthi senza ama-testing ngokufanelekile physical examination siyamxilonga umntwana sibheke simfake kuma-growth charts lawo khona simbone ukuthi uyahambisana nabaye noma usele ngasemuva inhliziyo le sayixilonga ukuthi ishaya ngendlela yakhona i-hearing siyamhambisa kuma-audiologist la kuzokwenziwa khona ama-hearing test nama-optometrist ambheka amehlo
njalo sibheka konke lezi ngayisa bathatha namagazi ukubheka ukuthi izinto zisebenza ngendlela isibindi sisebenza ngendlela konke nje akhona ama test esiwenzayo sithi wena ngithatha umyise clinic noma kudokotela uzombheka physically afake stethoscope ukuthi inhliziyo yakhe imalanga yini athatha amagazi ukwenza ama test njalo depend ukuthi kutholakalana ngesikhathi ecilongwa okusho ukuthi ke dokotela bayena ku CT scan so ukukhopha ukuthi ngane kangakanani azange ugcine sengathi kunamanzi amaningi mokhathanisa amanzi nokuchopha so isimo nje somntwana azophila naso ngoba ngizama ukucheck ukuthi iyalapheka yini khona indlela okuyelapha unfortunately ayilapheki ingazama nje ukuthi yenze ukuthi abe ngcono noma zama ukukhupha kangcono ngithola ukuthi mhlambe uzohamba ama occupational therapist njengabonke abantwana abasuke bayathenda ama special school ukuthi kwenziwe occupational therapy ukuthi physically kunenkinga mama cells enziwe physiotherapy kukhona ukumlekelela but hayi ukuthi ilahlo bese yaphela bese ba normal unfortunately akufiki lapho kodwa uyenze ukuthi akhuphe kangcono nento kade zoba yona ukubuyekeleliwe injani behavior yakhe dokotela umntwana okulesi simo se-FASD uba nanto irritability uba irritable ufrustrate kalula uba ngathi umntwana onamathemba wesikhathi uba akakhuphi kahle nokudlala nezinye izingane ngoba yonke into eyenzakalayo yona ithanda ukuba nzima bese ithola futhi bayabhulisheka kalula into ebuhlungu okuyenzeka kubona ngoba lezi izingane ezinormal zezibonke ngathi akahamba izingane uyazazi inkosi yami zicruel zingazikodwa zicruel noma yini ngathi ihlukile ziyahlekisa ngayo ngoba kuyona ingqondo singadevelop phela ukuthi yebo iwunya lento engenza kumunye umuntu ngiyena ngisho ukuhleki so kugcina ithola sebhulisheka kodwa ithola nje umuntu ofuna ukuba isolated umuntu onamahloni umuntu othanda ukuba irritable noqasuka kalula odinga nje ukuthi anike space sakhe mhlambe dokotela ikhona i-treatment angayisebenzisa ngizwile ukubalula lokho kodwa wakuveza ukuthi angeke ize ilapha isimo kodwa isuke indlela yokulekelela lapha nalapha yakutheni impilo yomntwana ikwazi ukuqhubeka mhlambe leyo treatment ngabe treatment azoqhubeka nje ayidle njalo noma kube treatment yesikhashana kuba into long term okay depending ukuthi affected kephi kuba into nje aphila ngayo ngoba nama therapy lawa into kufanele elokhe yenzile mhlambe kaze afike ku18 la sekuba khona ngeke sa benefit ama sekudlule lapho mhlambe wo 15 16 18 kodwa nje ebuncaneni bakhe umuntu ohamba itherapy kakhulu makukhona izinto ezithize umuntu othi angayithola sebanana nama-fit ofana ku-treatment yama-fit engakuthi mhlambe bese kungene kakhulu uthwala egazini lakhe ephuma nje abanye abantwana bethi bezalwa babe nama-withdrawals by the way umntwana nje ezalwa ethi yazalwa usenama-withdrawals useyangangazela usefuna utshwala ngenxa yokuthi vele from ekwakheni kwakhe na for 9 months bekuphuza through umzanyana lo olokho ngoba yona into ibigcwele egazini so whatever segazini nayo iyadena bakhona abantu bezalwa nje usenama-withdrawals imthomo seyashake useyanqanqazela into zonke lezo so ifanele siyithathe serious lento alcohol in treatment yobusho ukuthi i-treatment akusiyonto kuzoyidla nje mhlambe inyanga ezimbili ezintathu makuthiwa u-long term ngabe ukuthi uzoyidla unomphela ngabe ukuthi uzoyidla mhlambe iminyaka before kuzothiwa asasiboni isidingo ngeke samsiza ngalutho mhlawumbe ke dokotela nangokumntwana usekhona mina njengomzali iyiphi indlela engakwazi ukuthi mhlambe ngimlekelele ngayo ekukhuleni kwakhe na njengoba vele isimo sakhe usosichazile ukuthi sisoba nje futhi cishe impilo yakhe yonke mhlambe kuphi njengodokotela ongangiqoqozela ngako ukuthi ngikunakekele ekukhuleni kwakhe umntwana ingamphoqi ukuthi esikoleni especially makuthi ekuhlaleni kwami nothisha bayaqaphela ukuthi akaprogress kahle ngingaphoqi ngengane ukuthi aye esikoleni lesi esinormal or mainstream ngikulwela ukuthi one ngimsupport umthethisa futhi akusiza ngalutho inkinga esesibe nayo sabazali mhlawumbe ukuthi sinohlobo olulodwa lokukhulisa abantwana
ukuthi mina ngiyazi ukuthi ngiyathetha so naye ke ngomkhafa nje kanjani hayi wena ukuba slow wenza ngafanga ngibe nesineke naye kufanele simlekelele ukuthi ahambe lezi ikole einakela abantwana abana special needs kufanele ngiqikelele ukuthi ama therapy ayo attend le therapy ngigcizelela impela ayenza ukuthi nokakhuphi umntwana angabe ne stress kakhulu angazitholi ephoqeleke izinto ezingale kwakhe and yamlekelela ukuzama ukuthi naye kuze kuthola mhlawumbe into angasakwazi ukuyenza kusho ukuthi uzoba useless asezokwenza lutho empilweni ukuthi phela into ezaka mainstream mhlawumbe azuzenza kodwa kukhona ukuthi naye angakwenza azoza akheke naye confidence yakhe ukuthi aphile emphakathini kodwa nje mina njengomzali angikugquzela ukuthi ngimhambise mawuthi ku-mainstream school othi sebayangibiza belokho belokunjani mhlawumbe besasuggest ukuthi angibhekele ey'kole special ngimbhekele khona ngibheke futhi nokuthi uyahamba nama-therapy mawuthi mhlawumbe esikoleni ayakusona abanayo i-therapist ngizame mina ukuthi ngimtholele mawuthi anginayo imali yokwenza ka-private ngiye ezibhedlela zahulumeni ngisho into namfunda special school mhlawumbe asinayo yini occupational therapist asinayo yini bani uthola ukuthi ikhona kodwa imina ummeli wakhe kakhulukazi afanele ngimsukumele. Ngizwa kahle kakhulu ngiyakhumbula ukuthi ngomhla ka9 bekuusuku la khona kugqugquzelwa kakhulu ngalo loludaba esikhuluma ngalo ngokwe health calendar so ngizama ukubheka umyalezo umnyango wezempilo ozama ukudlulisa dokotela ngaloko mhlambe ukugcizelela kumuntu wesifazane mhlambe ovele osebenzisa uphuzo oludakayo ozama ukuthola umntwana njengamanje akakakhulelwa kodwa uyafisa noma uzama ukuthi athole umntwana ukuthi ungathini umyalezo wakho kulomuntu wesifazane njengamanje. Mina ngamkhuthaza ukuthi before akhulelwe akehlise nje to the point ukuthi azazayeke mhlawumbe sengayiqhubekela ke umntwana amasezelo nakhona semncelisile kahle ngoba noma esanqela utshwala bungaphuma khona la ubisini ukuthi akuzame impela ukuthi ehlise ngasophuzweni oludakayo azozaliyeke sengathi noma semntwana ese-right esekwazi ukudla ke sengasadiphetile ebisini lakhe mawukuthi uyabuyela nakhona isidingo ngingasiboni kodwa nje akakuzama ukuthi ayimatanisi nabantu abazomkhuthaza nabazomsiza ukuthi aphume uphuzweni oludakayo ebese thola kahle umntwana uzofika endaweni engenatshwala egazini engenatshwala esibelethini esi-right la ngekazalo kunjani angakhohliseki bakwethu umuntu ngoba nayo into esikube inkinga uzothi ngiyamazi bani noyephuze daki wayithola nje ingane yakhe futhi wayithola ingane right anzi abantu ayifani abantu ayifani bakhona abantu ukhona nje uba uthi ngambiza ngesibongo esasikhonza naye wayebhema lento ugwayi 20 nje ngosuku kwakuubala ngimaze for almost mhlambe 35 years akaze kodwa benelanga cancer bese ngiyasuka-ke mina ngithi ngambona lo baba ebhema bese akaze abe nalutho after 5 years nasengine-cancer so singathathi ngokuthi ngambona ukuthi bani hayi imizimba abantu ayifani. Ngiyekuzwa kahle kakhulu dokotela. Asibuye mhlambe sibheke-ke umuntu wesifazane njengamanje oyithwele usetholile ukuthi yabo manje usehlele umntwana kodwa umuntu nje vele owomayo ukuthi ke mhlambe ke uthini umyalezi kakhulukazi umnyango wezempilo obufisa ukuthi udlulise ngawo lesi sifo esikhuluma ngaso namhlanje. Singasho ukuthi akayeke angathi ngelinganisa mhlawumbe khona adekambe thola vele mhlawumbe sengu3 months ngale sibonela abese vele inyanga eziqala ezintathu ingakho nabantu baye bangasho ukuthiwa linda 3 months ngoba kusengenzeka noma yini usungaba na miscarriage yes uzengabambeleli kahle kuthatha 3 months umntwana ahlale sesibe nesiqiniseko nokuthi adevelop kuthiwa zonke ingxenye zomzimba noma izitho zomzimba sezikhona zonke kuthatha 3 months lokho so ne-damage eningi nenkulu iyenzeka lapho uma wenza izinto omunye uzothi into basengithole mina mhlawumbe sekuna-3.5 months and bengiyiphuzela nginganaki kushuthi sekubonakela ngisasegqoka cha kunjalo ngisho ngathi imizimba abantu ayifani wena uthole ukuthi ukhulelwe kanti ubuphuza yekela ngoba kungenzeka ukuthi i-damage ibingakenzeki isizokwenzeka-ke mhlawumbe ngalezi nyanga wena sewuqhubeka azazazaleke kanti mhlawumbe somehow umzimba wakho nowakhe
somehow ubukwazi ukuthi kungabi that bad. So mawukuthi uyathola ukuthi ukhulele kanti ubuphuza iyekela still kusengenzeka ukuthi umntwana wakho aphume right. Mangaze ukuthi umnikezile lelo thuba wayeka umnetho ukuthi develop kahle. Siyabonga kakhulu lo myalezo noma ekudlulile. Yebo. Ngoba ngeke usakuthokozela futhi usubona imphumela yako umntana esezwele. Yebo kunjalo. Asikubambe kancane nje dokotela siye ngapha endabeni zokugamanxa kwehora. Kulayini yethu senaye ke uDr Ndlovu sikhuluma naye sichazela kakhulu ngalesifo ke namhlanje sibukisana sona mina nawe fatal alcohol syndrome uthi ke cha bantu besifazane ikakhulukazi ngoba ithina esithwalayo engazi ukuthi ungavele uyeke nje straight uphuzo uma uzithwele ngoba lokhu kuyilani kuholela ekuthenini uthole umntwana esegula ngalolu luhlobo lesifo fetal alcohol syndrome. Dokotela sesiphetha nje sesigoqa inyafise lakho sesigoqa bese usinikeza neindlela umlaleli angakwazi ukuthi axhumane ngazo nawe. Ngizoyibeka kanje le fetal alcohol syndrome nginganthatha ngezimo nangeziface ngiyakhumbulisa fika i-HIV okuwukuthi mangabe ungazibandakanye nocansi uphethile neshoyo ukudinga uzube nayo bese kwenzeka ukuthi mhlambe usize umuntu mhlambe oneyilonda wangawafaka ama-gloves uyithola usunayo but ungakazi uyimbandakanye ngocansi. Yes. Ukuningi sesikusho ngezinto ezithize bese uthola ukuthi naleso sifo noma ungazange uwenze ukukhole ichemical unaso kodwa uyithole sewunaso. I-fetal alcohol syndrome isona esinye sezifo ezimbalwa la ukuthi 100% preventable 100%. Uma ngidla ngutshwala ngeke umthole umntwana se-fetal alcohol syndrome kana bayiwe kanjani. Okay. Noma umosheshe wabiyeka sewutholile ukuthi ukhulele noma umosheshe wabiyeka sewufuna ukukhuleka. Yeah. 100% preventable. One of the few conditions that ngagarantela khona ukuthi if ungakwenza ukuthi showcase ngeke zibe khona lo. Yep. Siyabonga kakhulu kanjani. Yeah. Yep. Okusho ukuthi kusesandleni zethu ukuyigwema. Kulele kuthini? Akuphindanga kumuntu wesilisa yebo siyanifrustrate sikhulume kambe senze kambe ziningi into ezimbi esikezenze kumina infrustrate bize nenzinto engaqondile ukuzenza kodwa engizama ukusho ukuthi une 100% control over ukuthi ngabe khona lento njengomuntu esifazane. Siyabonga kakhulu dokotela kusivula nje umqondo nokuthi usifundise kabanzi ngalesi sifo fetal alcohol syndrome. Ngiyafisa ukuthi usinikeze inombolo zakho zocingo umlaleli ofisa ukuxhumana nawe ukuthi angakuthola kanjani. Siyatholakala ku-031 940 97 61 enye u-081 424 19 36. Yebo siyabonga kakhulu. Asibonge kakhulu dokotela isikhathi sakho osinikeze sona kumsakazo izilo Mzansi FM. Inkosi nibusi. Amen, sibusisele nawe.